Asibuyele mbonani KZN TV sikwamukela ohlelweni lethu lanamhlanje lwenqakithi. Sithi suka kuphi lento? La sisuke sithi ake sithathe khona ama topic ke sifundisane ngezinto esiphila ngazo, ngezinto ezisemphakathini, ezinye semabandleni, ezinye eseyikoleni ngoba akusi wonke umuntu ozoba nalo ulwazi. Kodwa laba abanalo ulwazi asiliqophe, silicobelele ukuze negeneration elandelayo izokwazi ukuthi ifunde kakhulu kulona. Namhlanje sikhuluma kakhulu ngezinto zesiZulu, but yeka izinto zesiZulu sikhuluma ngomuntu. Ukuthi nje masikhuluma ngomuntu nje sikhuluma ngobani? Usikompilo lomuntu omnyama, indlela kufanele aphile ngayo, indlela abekhonza ngayo. Uyazi ukuthi ngalesikhathi kufika abase western bafika nezinto ezithize nokudla abasifunza khona, nenkolo abasifunza yona, nempahla abasinikeza yona. But namhlanje sihlonze sithi namhlanje ngiyathola ukuthi ngaphandle kwezinto zase western zikhona izinto zomuntu omnyama. 03578988855 nokuthula emad1kzntv.co.za. Kunjalo mbukela KZN TV angihambi ngedwa namhlanje. Khona ngihamba nabo namhlanje bazoke bethi ukusilekelela ikakhulukazi sifundeni sethu namhlanje ngoba kubalekile ukuthi ke sifunde ngathi. Uyazi ukuthi isikhathi esiningi sikhuluma indaba zezinkolo zobuKristu sifunda kakhulu ngazo, sebene befundisa abasifundisayo. Kuyaqala kulolu hlelo ukuthi kufike umuntu othi ngizonifundisa ngani nangemvelaphi yomuntu omnyama. Gogo sikubingelele sikwamukela hlelweni. Ngibingelele balaleli. Ngiyathokoza kakhulu ukuba nani. Ake sitshela ababukeli ukuthi ugogo ubani usuka kuphi nendawo? Ugogo uGugu Goba usuka eBaphumile eMzumbe. Inkosi yami uShinga induna uMngoni. Ya ngiphansi kwenkosi uShinga ephethe amakhosi. Ngiyazi ukuthi kune organization futhi ongaphansi kwayo ngokomsebenzi lo esiwuphududula namhlanje lo wesinto iyini nokuthi iqale nini? I-organization engiphansi kwayo inqaba kaMvelinqangi inqaba yeAfrika. Siqale ngo-1998. Iqalwe ubaba uShamasi owasishiya ke noko. Ubaba waphupha washona kwenzeka nje izinto eziningi. Waboniswa ukuthi ngale akufani nento abantu abacabanga ukuthi yiyo, kwenzeka ngenye indlela lapha. So wasethi akakavule into yakhe yesintu. Yeah. Lapho ezofundisa khona abantu ngemvelaphi nosikompilo labo. Abantu bayakwazi ukuthi bazigqaje, abantu bazi ukuthi bahobani umthetho wabo. Uyabona lonto? Yeah. So kusho ukuthi ke ngiphansi kwayo ke inqaba yeAfrika, inqaba yaMvelinqangi sine WhatsApp esinawo lapho sihlala khona sikhulume khona nobaba nabalaphi bendabo bakhona. Siyaxoxa lapho sibonisane mhlawumbe ufakwe isihloko esithize kukhulunywe mhlawumbe kwesinye isikhathi siba nezihloko esizenza kuma event ngaphandle. Ngisike sana nase UKZN. All right. Sikakhulu eUKZN sihlangane khona nosisi. Nje sihamba sibatshela abantwana ukuthi bantwana bethu na indlela la ingakhona. Ayikho enye into edlula ukuzazi ukuthi ubani. Ungaba i-student esikhulu euniversity kodwa into efunakalayo ukuzazi ukuthi ungubani uvelaphi. Uyabona? Nayo into esiphezukwayo. Asenzi lutho, asigqibhi umuntu, asinyetheli iqakala la muntu, kodwa sithi asihlanganeni sizibuza ukuthi okhokho bethu babephila kanjani, okhokho bethu bebezenza izinto zenzeke, bebekhuphuka baye entabeni bayokhuluma noMvelinqangi. Kubuye izinto bafuna imvula ibe khona imvula. Thina ke sihlulwa yini ukwenza lokho? Hayi sise asikubingelele sikwamukela hlelweni. Ngiyabonga ukubingelela, ngiyavuma futhi ngiyabonga kakhulu ukuba sohlelweni lenu la kwiKZN ku1 KZN TV kwinqakithi. Yes. Mhlambe usichazele ukuthi usesubani suka kuphi nendawo nokuthi nihlangana kanjani nogogo? Okay. Igama lami ngukhethiwe ngwakamemela, ekhaya ise High Flats, dolobha elincane nje ngale South Coast eHigh Flats, ehlokoza indawo. Inkosi yami uDlamini, induna yami uNkomo. Yeah.
ila ngiphuma khona esigodini sasesicakini. All right. Yes. Ugogo ke sihlangana kanjani naye na? Bengumfundi ngalezo zikhathi University of KwaZulu Natal eyaziwa ngeUKZN. Yes. Howard College campus. Indaba yami iqala ekutheni mangifika khona ngiyoba umfundi. Ngafika ngathi mangifika ngathi yes ngizofunda la kodwa le ndawo ke akuphileki kumina. Phecelezi ngiyasuffocate. Yeah. Ngoba manje la mina ngiphila isintu kodwa manje sekungiphoqa ukuthi angibe umlungu. Ngathi no ngeke kanjalo. So ngaqala ngayidudula ngengedwa abafundi baze babuza ukuthi mawucabanga ungaze uzowenza into zesintu la euniversity uyabazeke masebe sebe yes class mase umlungu yabona yes baphile class. But ngicela ukubamba kancane mawuthi mina ngiphila isintu. Yes. Ngicela ungidlalele ukuthi uthi uphila kanjani. Okay. Ukuthi lento yesintu isuke yathathwa yabekwa kwathiwa ubhinqa mhlawumbe mangayibeka kanjalo yabo ngoba vele ke kuyaxhumana. So ukusho ukuthi ukuphila kwami mawungathatha umuntu ozibiza ngebhinqa lo muntu esikhathini esiningi uthola ukuthi kubo bayashisa impepho bayahlaba makufanele bahlabe bese kuhlangana bayasina bayahlabelela benza lezo zinto. Kuyazwakala. Yabo. So leyo mpilo mina ngiyayiphila ngoba ngiyayithanda futhi nakithi kuphila impilo nje eyisintu esagxile kulezi zinto esithi thina sezubuqaba manje noma bathi sezubuqaba ezaziphilwa kudala sisaziphila yingakho ngathi mangifika lapha sekufanele manje ngishintshe ngibe uMarakhe ngibe ubani manje kwasho ukuthi imizwa yami ayikho lapho. Saqala ke kwaba nomunye umbhemu wakaXaba owaqala iorganization ebizwa ngebuya Africa Student Cultural Organization. Ngase ngithola iplatform ayisayidudula. Sayidudula ngalendlela ukuthi shuthi ngigcine nami sengu-president we-organization. Okay. Saba nama cultural activities esiwenzayo ecampusini, sibe nomviliyelo, sigaya utshwala, senze amadombolo kube mnandi, senza namasemina. La ke sabe sesifuna abantu abadala abangaphandle nabe sizothola isupport kubona ngoba ngaphakathi kuthanda ukuthi yabo ukuze sidudule kahle. Sahlangana lapho ke asiyayitolo ngoba ngifuna ukuthi sibuye nendaba yomuntu. Uyakhumbula gogo ukuthi ngithe mina angiyazi indaba yomuntu ngazi indaba yobuKristu ngoba iyona ndaba mina engiyifundile mawuthi angikhulume ngomuntu uthi angikhulume ngobuKristu ngakutshela konke nokuthi umuntu mayisefile kwenzakalani ngobuKristu but ngiyazi ukuthi inkulumo izophambana la asiyayitolo siyabuya mbukela KZN TV hlena gogo namhlanje sizokhuluma yona indaba yomuntu ukuthi ubani kanti umuntu. Asibona sikwamukela mbukela KZN TV sibuka uhlelo lengqikithi sithi suka kuphi lento namhlanje ke sikhuluma ngomuntu siqu sakhe usuka kuphi umuntu masikhuluma ngomuntu gogo sikhuluma ngobani ngibuza ngiyaxolisa ukuthi ngizolokho ngifaka lokho engikwaziyo ngiyaye ngithi mangibuza befundisi ngithi umuntu ubani bethi umfanekiso kaNkuluNkulu but ngifuna ukuzwa kugogo ukuthi ubani umuntu masikhuluma ngomuntu nje sikhuluma ngobani. Umuntu imvelo. All right. Imvelo nomuntu into eyodwa. So kufanele ukuthi umuntu ahloniphe imvelo yakhe. Njengelanga. Ilanga sithi umvelinqangi. Inyanga unyezi sithi nomkhulwane. Okay. Uyakuzwa lokho ngikusho. Kuyazwakala. So uma unenkinga ukhuluma nonomkhubulwane umuntu. Sinezikhathi lapho sikhuphuka khona siye kokhuluma nenkosazana yezulu unomkhubulwane. Inkosazana emabele made encelisa iphesha komfula. Sifike lana sicele esicelayo sibonge asiphekona ngoba uyena ovuthiswa umuntu uthi azathombe unomkhubulwane othombisa umuntu. Umuntu intombazane
njengoba iyenzela umhlonyane isuke ithombile ngithi umuntu oyithombisile unomkhobolwane umfana uma ngabe engena ebufaneni uyopha I mean uya uphuphisa likwazi unomkhobolwane lo so imvelo yethu leyo iyona uyena umuntu unomkhobolwane umuntu ukuthi azazi ahlangane nalesidalwa esinomkhobolwane ilanga umvelinqangi uyena indlondo yethu ephuza kwezinto iziziba uyena odalile ngaphandle kwelanga ayikho impilo kwakona uyabona lonto so thina sixhumene nelanga sixhumene nomkhobolwane siyinto eyodwa siyimvelo kufanele siyihloniphe imvelo kufanele sihloniphe imifula izimpophoma singashiyi izinto amapheds yini amaphampazi ezingane nani ngoba uyadina unomkhobolwane masediniwe imvula ezoba lapho sikule simo esikusona njengamanje ngenxa ukuthi sikubalekele kwethu sakusaba uyabona lonto sakunyanya nje futhi angikubeka kanjalo ngathi angithi nje sikunyanyile kwethu mhlambe ke gogo ngicela ukuthi ngiphinde ngingene la usuchaza izinto ezithe ukuba ningana wafaka nokuthomba kumuntu wesifazana kanjalo nowesilisa kanjalo ungixolele mangisebenzisa amagama angafanele noma aqosheme ulwazi olwenza lokho now uma ukhuluma ngalezi zinto lezi mhlambe ake ungibuyisele emuva ukuthi isikompilo indlela yokuphila komuntu iqala kuphi because ngifuna ukuze ngiyomphetha esefile iqala ekuzalweni phela uyazalwa umuntu ma ezalwa umuntu ingane mayizelwe yenzelwa izinto ezithize ekhaya kunemithi ethize esetshenziswayo igcatshwe enye okwenziwe into ethize nje ngesintu ngokuhluka kwabantu ngizothi okunye umkhuba uyabona lonto so ufikile lo muntu ekhaya uyajabulelwa kumnandi kuhle uyakhula ma ekhula wenzelwani umhlonyane I mean umhlonyane mayithomba wenzelwa umhlonyane uyakhula lo muntu abe intombi abe mhlambe la ko 21 kanje enzelwe umemulo okuthiwa ke kuyabongwa ukuthi uziphathe kahle kwaze washaya lesikhathi awenzelwa umemulo noma ubanje kwenzelwa intombi esomi ngizothini engazange ithinte nje umfana kwaze kwafika esikhathini sokuthi uyise athi cha manje ngale nkomo ngithi mntanami usukhulile ngiyabonga ukuziphatha kwakho kahle ngiyabonga uyabona lo so iba lapho ke leyo nto and then umfana ke kuyenziwa na kumfana umfana uyagonqa enze zonke izinto njengoba ke manje sekunezikole nani akusenzeki kodwa nje uyenzelwa umfana ukuthomba kwakhe bekukhishwa inkomo avuke kusena akhipha inkomo ekhombisa abantu ukuthi usekuleso simo then bazobona ke abantu ukuthi hawu kusho ukuthi kunjalo bahambe abafana ke konke kuwe ehlanzeni Khethiwe akuqhubeka ngibonga ukuthi induku ikhombe ngakumina manje ngicela ukuthi ngithi ukuyiphindise emva kancane gogo nawe ndodakazi asiyiphindise lapha ya umuntu eqaliwe esamumethwe esibelethweni sikanina alright lo muntu njengoba eseqalile wamumatheka lapha ya indlela yakhe iqala ekutheni aqale ukukhuliswa esangaphakathi angithi manje sesithi umuntu noma engakaphumeli ngaphandle kuqale nangumlobokazi usevele wavuka ekseni sebembona esembethe isibhodiya esiyumbiko wokuthi lo makoti usemhlela ekhaya isibhodiya ke nina senikhuluma isingisi nithi apron
Yes. kodwa ke siyibiza ngesibhodiya abanye bathi isicwayo eyenziwe ngesikhumba esithi umlobokazi la ekhaya mangabe semuhle sivikela lo muntu ingakho ngikhuluma ngaso sizovikela lo muntu ngoba le yambuzi yayihlatshiwe ukuba imbuzi kodwa esikhathini esiningi ngaphambili kwakuzingela inyamazana abese afakwa ikhanda libhekiswe phansi ukuthi noma sekufika ilanga lokuthi uyafika emhlabeni afike kahle yathi noma ephenduka ikhanda selibheka phansi ngoba ikona okuzokwenza ukuthi akwazi ukuphuma esesuka esibelethweni indlela yokumvikela leyo ukuthi aphile athi masefikile sebelethile umlobokazi lo muntu esefikile la ekhaya kuyajatshulwa ukuze akwazi ukuphila aphinde abese ahlatshelwe imbuzi ahlatshelwa yona yokuqala mangabe wokuqala kumlobokazi ihlatshwa kubo umlobokazi ekhabonina lebizwa ngembeleko yes angithi eyokuqala leyo emvikela ukuthi ekuhambeni kwakhe efikile emhlabeni uhambo lwakhe luze luhambe luvikelekile ngazo zonke isikhathi ngoba kukhulunywa nezinyanya zasekhabonini kukhulunywa ngezinyanya zakubo bese kukhulunywe nezinyanda ezulu zomhlaba ngoba mephuma la ekhaya khanjwa lapha ngaphandle so sekhona nezinyanda ezulu ezivikela umuntu masikhuluma ngezinyanda ezulu sikhuluma ngamathongo asemhlabeni ekusuke ngewona wakamemela njengoba ngewongakamemela engewona kaDlamini kodwa amathongo abheke avikela umuntu mangabe ehamba nje emphakathini okusho ukuthi singababeka njengamasosha avikela umuntu masingabeka ngolimi olujwayelekile olungaziwa yinombani uyakhula ke lo muntu mase ke esigabeni esithiza ngithi uhambo lwakhe kufanele umndeni uhambe nalo ngoba sivikela ukuphila kwakhe nokukhula kwakhe njengoba edlula isigaba nesigaba usedlulile esigabeni esembeleko yasekhabonini bafika la ekhaya bahlaba imbuzi ukuthi bamfaka isiphandla manje sala ekhaya esike esandleni sokudla sokuthi amathongo ala kamemele awambheke la wasekhabomnini abethi indodakazi yethu ifike yaba yinhle emzini nomuntu esayihambisa njengoba yokwakha umuzi yokwandisa umuzi sithi ke thina sabakaDlamini njengoba mina ngizalo uMaDlamini animbhekeke eMaDlamini elaphaya nina nabasekhabonini bambisanani nabalapha kaMemele lo muntu simbheke uhambo lwakhe lonke asedolo mbonani KZN TV sithe sofunda ngomuntu sizofunda ngawe kubalekile ukuthi nawe usondele mina ngalesikhathi esekhuluma ngezinyanda bese ngicabanga ingelosi aseyitolo siyabuya Asipende sikwamukela mbonani KZN TV sokhuluma ngomuntu ngiyazi ukuthi isikhathi soba sincane kakhulu but sizozama ukuthi sithi sikuhlanganise sikusondeze eduze makukhona okusalayo ningakhathazeki omama basekhona bazophinde bebuye siphinde sithi kuyi unpack kahle kodwa kwanamhlanje ake si understand umuntu ukuthi ubani okunye nokunye sizophinde silokhu sikukhuluma gogo umama Khethiwe useyichaze kahle waseyishiya laphana ngalesikhathi kwenziwe isiphandla sakomalume kulungile ke besiyakhula ingane ke sengifuna ungithatheke manje mayisiyokwenda ungishiye lapho futhi okay seyenzelwe imbeleko ingane seyenzelwe imhlenyana yenzelwe yonke into seyintombi manje seyiyogana seyivuthiwe uyayibona ukuthi isi right so kusho ukuthi ke kusuka abakamkhwenyane phela beze ekhaya bazothi yithi mngane hayike kusuke ke lapho bakhiphe lezo zinto abayikhiphayo inkomo basuke lapho babathathe I'm sorry man I'm sorry ngicela ukungena lapho nje wemama ngoba vele khona umbuzo engifuna ukubuza lapho ubusathi kusuka bakamkhwenyana beze mhlambe amaqhikiza sebahlanganisile vele sekulungiselela umlobolo but ngiyaye ngizwe kuthiwa ekuqaleni bekungenziwa kanjalo bekuyaye kusuka umnumzane ebona ukuthi lo wamnumzane ungathi ucebile kangcono bese beganisela angazi bebekwenza naloko ntombi bebekwenza
ukuthi intombi yakhe afune iye endaweni engconywana uyayibona lonto kanti ibigana futhi intombi endaweni la kuhluphekwa khona akhiphe ubaba lo umi kahle akhiphe inkomo athi iyoncelisa iyofita ingane yakhe so mhlambe kuzoba imanzi bazothola amasi ngoba lento iya kuphi iya ekulobolweni isiphonsisa elobolweni manje ukuthi ilobolo lalingenjena kuqala kuganiselwana nje kahle kwakhiwa nje ubuhlobo obuhle hayi ukuthi manje kuzokhishwa ama-fridge khishwe izini iyona nto ethanda ukuphazamisa kakhulu ke leyo kanti kufanele ukuthi uma ngabe umuntu eganwa ahambise lezo lokho anako ngokomthetho ngale kubo kantombazane kufanele bamukele lokho indodana ethi ukhwenyana thunako uyabona lo kodwa manje akwenzeki kanjalo sekuyilabo abathi sifuna ukuthi yabo umama usefikile emafrijini yebo ku-right kakhulu ngoba iyona ndlela esesenza ngayo manje but ngifuna ukubuyela ekuqaleni ke manje ekukhulisweni kwentombazane ngoba umama usefike la ngifuna khona ugogo ngiyaxolisa yebo ngiyakuzwa ukuthi intombi yayikhula ibenzela yenzela umhlonyana isayintombi iphinde ikhuliswe futhi ngomemuli isayintombi but manje ngenxa ukuthi angithi senesifundisa lithi asiphile manje manje akusenzeki lokho sithi sifika kumhlonyana uthothi vele ayisesiyona asesizona intombi sithi sifika kumemulo vele asesizona intombi kwayingane lezi nikhuluma ngazo ukuthi umuntu uyabelekiswa wenzela imbeleko asisakwazi ngoba vele sesizalela emakhaya sizala singakashadi vele now ngicela ukuthi nisicobeleleke lana ke manje ukuthi yenziwa kanjani ke lena manje ukuze siphile phela yebo ake asize la ekutheni ufika kumhlonyana awuseyona intombi kuloko ngizokubeka ekutheni kuwubudedengu angifuna ukuthi iphutha kuwubudedengu lethu sabazali ngoba njengoba ingane zithomba zincane namandla ke singasenawo ingane ngosuku nje itshela umzali ukuthi ibone igazi ngomthetho ilona la ngavela athathwe afakwe emgonqweni ngoba akudingi ukuthi kuze kubizwe abantu kuze kube umsebenzi omkhulu lo kuze kube namadekho kube namatende kube nani ukuthi nje athathwa afake emgonqweni bese azohlala nontanga yakhe esekuzobika ukuthi uNosibanibani uNoluthando manje usephumile esigabeni sobungane sesicela ke nina bomabuthelezi mangabe omabuthelezi nina nonke zalokwazizala ekhaya nimbheke ohambeni lakho ukuthi angabi manje yingane ezokwenza noma yini ngoba sekungaba nengozi ukuthi mangabe hlangana kabi nabafana usengakhulelwa sekufanele nimbhekeke manje ingqondo yakhe nebuyisa ukuthi angadlalisi noma kanjani uyafundiswa ke la ukuthi awusadlali nabafana manje awusaye emakhoneni nabafana usenza ukuthi nokuthi ngoba into ezokwenzeka kwena uzokhulelwa makhulula ngokudlala futhi nakhona njobeke ekhoneni la kukhulunywa iqiniso akuthiwa awudlali nabafana kumiswe kanjalo kufanele kukhulunywe kube yinto esobala ukuthi awenzi kanje nabafana ngeke ke sikubize phela la kodwa umtshela iqiniso ngoba ukudlala nje kokudlala kugijinyiswana kuhlukile nalento ezokwenzeka ezokwenza ukuthi wena ugcine ukhulelwa umncane uyabona medlula ke lapho ungena esigabeni angithi umshana la ekhaya noma umlanjwana njobe umlanjwana la ekhaya kubonakala ukuthi kwenzeke inhlekelele intombazana la ekhaya yakhulelwa la ekhaya ibathukileka abafowabo wangithi mawukhulelwa intombazana ekhaya usuke sowuthuka abafowenu ngoba wena unamyini noma ukakabe namkhwenyana ofike la ekhaya wazothi sekhombile shuthi nje ubukhulelwa la ekhaya uthuka abafowenu kusho ukuthi wena abafowenu abakukhulelisile ngoba akekho umuntu esimaziyo la ekhaya bese ke yakhulunywa ke lento ke bagcine behlawula abasemzini balapho la ukhuleliswe khona mangabe bahlawula mangabe abahlawula ngabahlawula yabo ziningi into ezenzekayo kodwa la ekhaya njengoba lengane yomshana wala ekhaya inegazi la ekhaya
Sesiyahamba siye eMsamo angithi ake sithathe ngokuthi kufikile kwazogeza umuzi. Sesiye eMsamo sithi njengoba unothando lekhaya enze inhlekelele. Kodwa basekuthini bafikile bazowugeza umuzi. Njengamanje ake sithi seyikhulile ke ngani sekubonakala ukuthi hayi lo mbhemi lo wenze lento kuyacaca ukuthi uyahluleka awukho umnyakazo besilosibekezela sithi mhlawumbe khona umnyakazo azowenza azomthatha phela uNoluthando ngoba wenze nje ngoba bese mhlawumbe ngenze ukuthi umthandile kodwa kwaqala ngobungane kwaze kwavela inhlekelele. Sesithi ke manje le ngane lekhaya sesifaka ngokusemthethweni ukuthi yeyala ekhaya eyele ekhaya ngokusemthethweni yebo laphana sekuzofanele azi nje ukuthi ke akathandi kasibanibani nezihlobo zakhona kodwa owale ekhaya ngokusemthethweni makuyintombazane noma mhla egana kwenziwani ngeke baze bathintwe lapha owala endlini uyingane kagogo gogo shothi sonile thina ngoba mayebeka umama Mkhethiwe uthi lengane yala ekhaya kwaMabika but mina lengane sengisinika isibongo sakwamthetho ngokuvumelana kwami nomfana lo ongangilobolile if ngingayinikanga isibongo sakwamthetho mangiyogana kwaMkhize angazi noma bathi yalotsholwani kodwa ngiyayinika naso sakwamkhize ayilotsholwa ingane kuhlawulwa unina yona ayilotsholwa ingane unina ohlawulwayo mana ke gogo ayilotsholwa uyise lo ongeke sangishada noma ayilotsholwa ilo osengibonile osofuna ukungiqoqa nje ukubonile uze aze ayilobole ngongasiphi isizathu yini ufunani ukuthi ihlale kuyena kanjani kwenzekeni ngoba lengane eya mama eyakwela umama wawo ekamalume lengane ayifunali lokhu ihlushwa akufunakani ilokhu ihlushwa ngoba anishadanga anicacanga mama inkinga sesila anicacanga uyabona lonto so kona bayakwenza abantu ngeke sithini ke ngoba phela sekuyimanje simanje ke futhi kuyenzeka bayakwenza kwenzeke kodwa akuvumelekile lokho. Ngicela phinde umcacisele mama Mkhethiwe uthi ugogo Goba noyise wayo lo engithi uyayizala naye akavumelekile ukuyilobola ethi uyifaka isibongweni sakhe. Right. Njobesho akayiloboli ingane. Yena asikhulume ngoyizalayo manje. Lo owenza inhlekelele. Yes. Akayiloboli ingane sithi ingane uyayihlenga. Futhi naye kusekunezimo ezithile ake sithi mhlambe ukhulile ekhaya kwenzeka inhlekelele kwashona kwagcina kungasekho umuntu ozoyinakelela lengane. Agcine sekufanele mhlambe kubonakala ukuthi angayithatha. Akakwazi ukuvele ayithathe ngoba kahlehle lengane eyakaMabika. Mase seyithatha la kaMabika ecela ukuthi izohlala ngezizathu ezithile enizibonile nonke navumelana. Uyayihlenga lo abantu abayibiza ngokuthi uyayilobola awukwazi ukulobola ingane munye umuntu olotsholwayo yilo wesifazane osuke sokuthi akazogana awuyiloboli ingane kodwa uyayihlenga ngoba ikwazi ukusuka kaMabika ihambe ngeenyawo iyoshona ngale kufanele ihambe ebridging phela eline process yokuyihambisa ize ifike lapho kaMthetho uyabona. Ngiyayizwa ke yokuhlenga ngiyazi sebeka ngithethisa bathi aseyitolo ngiyayizwa ke yokuhlenga iyona le yokuhlenga lehamba izithi ngoba kusayihlenga mayisilotsholwe sizolotsholelwa kaMthetho aseyitolo. Bona mKZN TV sikhuluma ngesintu namhlanje imibuzo omningi kakhulu sizama ukuthi sithole impendulo ngoba kuyacaca ukuthi asizazi ngenxa yokufika kwenkolo western culture kwasifundisa konke lokhu okuqondene nathi asisakwazi ngempela seyitolo siyabuya.
Asiphinde sikwamukele Mkolani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi sithi suka kuphi lento kahle kahle kwakufanele masiqala lolu hlelo siqale ngale topic bakithi sithi sisukaphi thina sizazi thina kuqala bese siya phambili but ngifuna ukubuya nale gogo no mama ukuthi ngalesikhathi eyihlenga lo mbuzo sikhulume ngawo yiyona leso simnikeza ilungelo lokuthi cha isingalotsholwa ke kwamthetho noma mina nina wayo ngingasacacanga kwamthetho. No. Okay, all right. Yeah. Angifuni ukusebenzisa legama lithi ilungelo. Okay. Ngicela ukulibalekela nje siphume kulona. Okay. Kodwa yonke into esintweni masiyenza kuyaxoxiswana. Ngoba esintweni kahle hla kuxatshwana. Yonke into kuyaxoxiswana kuvunyelwana. Yes. Ingane ingalotsholwa ke kubo. Okay. Manje ngoba njengoba eyihlengile kwakuvunyelwe nangithi kwenziwa nje kwakuhle. Into eyenza ukuthi ilotsholwe kubo. Yebo ilotsholwe manje ilotsholwe ikubo. Yes. Kwakhishwa imbuzi emva kokube ekhiphe lezo zinto okwavunyelwana ngazo ukuthi ukuze uyihlenge ingane ize kuwena. Thina saba kamabika. Sicela u1 no2 no3. Yes. Awukhiphe bese kamabika bayikhiphe ngembuzi. Embuzini ngithi kudingeka nje lenyongo ezokwenza ukuthi iyona ewumqamlajuqu ukuthi lengane le sesiyayikhipha le ekhaya bafike kamthetho bayamukele ngembuzi ngoba la njobe yenzelwa leyanyo kahlehle leyanyongo isuka ithi sesenzela ukuthi inganuki kuphela iphunga la kamabika. Okay. Kamthetho bese bethi thina sesifuna inuke iphunga la kamthetho noma likhona lele la kamabika kodwa selinamandla noma selinuka kakhulu manje ela kamthetho ingakho ke manje masilotsholo inolotsholwa iphuma la inuka lephunga la kamthetho eyanalo la ihamba yogana khona ngoba noma kamkhwanazi noma kodwa nivumelene ngoba ekhabonina kuhlezi kuyisekhabonina koze kubhubha umhlaba. Gogo ngiyamvala uMamkhethiwe. Nangu ucameraman wami. Yeah. Ucameraman wami indoda. Into ayenzile akaze ehlengwe. Asiqale lapho. Akaze ehlengwe udangazela nangu kodwa uthe mayisekhulile wasethi hayi cha mina ngifuna ukuthatha isibongo sika baba. Ngifuna ukuba owakadangazela. Esika mama ngiyashiya ngoba sengizoga ukhuliswe kwamama akabashadanga no baba uhlala nje kwamalume kodwa mayisekhulile sethi cha usezoganwa yena ufuna ukuganwa umuzi lo awukhandayo kube udangazela uyathanda nje hayi ukuthi khonto eyenzekile ephoqayo ukuthi ashintshe isibongo. Cha. Hey asazi bayakwenza abantu kodwa kwesinye isikhathi uyakwenza ushintshe isibongo uma ngabe usuhlangabezana nezinkinga ngale kufanele uphinde futhi ubuye ushintshe isibongo ngoba ngeke inkinga zingabi khona uvele wasishintsha nje isibongo singeke isidingo sokuthi usishintshe futhi njengoba usishintsha nje izolandelwa na iprocess yokuthi akhokhelwe ihlazo leli livalwe ekhaya na. Ngokujwayelekile ngiyexolisa mama ngicela ukuphendula nje lo mbuzo kancane. Ngokujwayelekile udangaza lama isesebenza uyayethi uzomlobolela yena ubaba wakhe ngokujwayelekile bayaye besho kanjalo abafana. Yeah, ngicabanga ukuthi mamlobolele ayikho inkinga eyile ekubo wathi ngiyakhokha la ilento iqala ngiyalisuka iqala ku right bangakwenza and then bese kwenziwa lento iprocess yembuzi ukuthi akhishwe ngale azofakwa ngale amukelwe ngapha ngembuzi kufanele kube kanjalo. Kufanele kube kanjalo mama. Ithanda ukuba nzima kakhulu le. Ngifisa ukubuyela la ekutheni abafana noma ngithi ingane zabafana zikuthanda kakhulu ukubiza isibongo sayise kodwa iyashaya. Uma singayibeka ngolimi olunzima mina angingathi abantu angithi mina nje njengokhethiwe leyo ifana nobuhlaza bengane efuna ukuze zithathele izinqumo iziyele la kuthanda khona yona. Clean ubuhlaza
ngoba seyikhulile uyikhulisile la ekhaya ikhuliswa ugogo la ekhaya yona seyithi ifuna ukuphilakisa ongazange ayenzele lutho ongazange azi ukuthi mangabe esikoleni idinga underwear ongazange acabanga ukuthi wenze ihlazo lekhaya wakuthela ngehlazo wena akukhulelisa wakuthela ngehlazo wahlekwa waba intombi ehlekwayo ukuthi wamithela ekhaya wavuma umfana amithisa namhlanje ngoba seyikhulile seyalapha so kahle lokho akusikona ukwenza kube into efanele futhi kuyamshaya kungangamshayi namhlanje ngangamshayi kusasa kodwa esikhathini esizayo kuzomshaya uyokhumbula emuva so kahle akufanele asibuye ke size emahlawulweni gogogoba ngiyazi ukuthi kuyaye kuthiwe ke mawusugange ngentombazane ke uyahlawula mina ke gogo nayi into yangehlela ngazala ingane yokuqala wangangihlawula lo kodwa ngazala yesibili useyafisa ukuhlawula lo wesibili ngabe into ekhona le ikhona angakuhlawula okay angakuhlawula kahle kakhulu eyokuqala isele nomnikazi wayo wena kusho ukuthi kuzohlawula lesibili nje uzokwenza zonke imfanele ezifanele zenzeke akuzoyilimazana leyo kuqala phela indaba isekutheni umuntu nomuntu ulungisa iphutha lakhe okay so lo wesibili uzohlawula okokuthi yena ukukhulelisile kusho ukuthi yena uhlawula ngecala lokuthi ukukhulelisile lengane yakhe yesibili amagceke uzowageza amagceke ngokuzwa kwami angifuni ukuqinisa ngoba nendawo azifani kodwa engeke ngikuzwe ukuthi umuntu ogeza amagceke ulo muntu oqala okuqashule ebuntombini afike abese ageze umuzi bese eyahlawula futhi ngoba ngiphule nje ngoba khona lapho nje uma ngabe ngixolisa uma ngabe umuntu ekhokhela ingane oyitholiswa umunye umuntu amathongo akhe azothini amathongo akhe lo muntu azothini uyabona lonke iyonakala kakhulu awukwazi ukuthi umuntu umfice onakele la mase kuthiwa soyakhokha uzokhokhela nokuthi ngamona ungamonanga ngoba avukhokhela ukhuluma namathongo la ukhuluma nabantu abaphansi abantu ababona yonke into awukwazi ukufihla uma ngabe ukuthi wonakele uyaqhamuka umuntu uzokushada akenze okufanele yena ukuthi enze uyabona lonto lo kusalele yena lo muntu akakwazi ukuthi athi hayi manje na ngizomkhokhela ngoba ngiyamthanda ayikho lonto umthanda ukuthini umthanda ukuthi awone omunye umuntu wena uzomkhokha ithongo lakho lizolwa thina ugogo sisuke sibuka amahlazo ukuthi hawo usuzongihlaza manje uzongiveza ebantwini bazothini manje abantu usuthi cha ngikhokhe mina ngoba ngiyificanga hayi kodwa ke iqiniso ukuthi kufanele sabantu sihlale eqinisweni ngoba kuyicala ngisho kwela amathongo akini kuyicala ngisho kwela amathongo akubo lo ozophesha into yomunye umuntu angayithintanga kwawakha yamshaya ukuthi usihlazelana ukwenzelana lokho kwawena inkinga leyo and leyo nkinga uyithwesa ngisho abazali iqiniso nje bakithi asihlale eqinisweni mase ngonile akube yiqiniso ukuthi ngoniwa ubani kufanele azothola icala ngoba kahle hle kusho ukuthi wena ucabangela lo mfano wake wona awuzicabangeli wena uyaqinisa isandla kulungile seyitolo Mbulani KZN TV seyitolo siyabuya Asipena sikwamukela Mbulani KZN TV sabukela ihlelo lengqikithi sihlahleli nabo mama namhlanje kuyona sikhuluma nabo sisakhuluma ngawe njengomuntu nje omnyama ukuthi kahle wena ubani izinto eziningi sesizazi ngoWestern sesizazi ngesilungu asisazazi njengathi njengabantu abamnyama
kuningi mamkhethiwe ekufanele sikhulume la ngifisa ngisho sikhulume ngokulashwa komuntu mayegula ukuthi ulashwa kanjani because thina asisakwazi lokho kulashwa sazi ukuthi fanele ngiye pharmacy ngiyothola amaphilisi kuphela maningi ama topics engizafisa ukuthi ningiphi ithuba niphinde nibuye siphinde sithi ukwa unpack kancane kodwa kwanamhlanje sengishawa isikhathi ingakho ngithi ngicela siyigoqe manje mhlawumbe ngiqale ngawe mama. Mina nje ukuya lapho ekulapheni mina bengidla amaphilisi eBP from angazi nini up until 2022 ngastop ngathi no I'm not taking this. Amaphilisi eBP awashukela. Ngidla nje amakhambi nje thatha here and there amakhambi kodwa akulula ukuhlukana nalo nokwayeka amaphilisi ngoba uyagula ushawa inzululwane ube yini ifuna ukuthi uhambe uyothatha lawa amaphilisi so kufanele wena it's either phuza amanzi kakhulu or nje wenze ukuthi nje udistract nje lo mqondo ukuthi ufuna ngiphinde iphilisini philisi nje le BP nelashukela ngahlukana nalo so ngizothi mina ubalalele ngivalelisa ngithi siyabonga kwendlondlo iphuza kwezinto ezizima isigila mkhoba sikalizwe intandane yezulu lehleli yodwa endaweni engaziwe emlenze munye uguqa abadele oweneka koma ilanga elikhanyisela abahle kanti kwababili izinyembezi ngokunjalo nonomkhubulwane inkosazana yezulu emabele made encelise phesha komfula siyabonga izinyanda yezulu siyabonga amathongo ethi amhlophe namahle nagezekile ukuthi i1KZN TV ikwazi ukuthi sibize size sizokhuluma la siyabonga kakhulu siyabonga. Gogo angithi usuthinta indaba yamathongo manje wasuthi amhlophe nagezekile akhona namathongo angcolile akhona angagezekile sisuke sizowageza siwafake kusho ukuthi uma ukhuluma fanele ukhulume namhlophe ngoba akhona angagezekile afuna ukugezwa afakwe ngaphakathi emndenini abuya azosebenzela umndeni iprocess leyo ukugeza amathongo angagezekile sese gogo sibonge kubabukeli ababukela i1KZN TV sibonge kubaphathi bohlelo sibonge ku1KZN TV wonke ukuthi asethembe ukuthi sizokhuluma la engifuna ukusho ukuthi asazi konke ndodakazi kodwa nathi siyafunda siyafundiswa siyafundisana njoba sidla sizokwenza lokho esikhulumela asisho ukuthi ngoba sikwazi konke so sithi nje siyabonga kakhulu engathi nababukeli labekhona emakhaya asenzeni ucwaningo zingane zakwethu uthole ngomuntu lesidaba somuntu engivala ngaso ngakho ukuthi umuntu uyimvelo kodwa lemvelo enikezwe amandla wakwazi ukuba nezwi lokukhuluma wakwazi ukuthi akwazi ukwenza izinto kusho ukuthi siyimvelo engafani nemvelo kodwa ibambisene ngayo yonke into phecelezi kuyethiwa i-ecosystem kodwa siphila sonke siyabonga kakhulu. Asibonge sinixhumana kanjani nani? Umama ugoba inamba 084599 0355 084599 0355 ku Facebook Cekethe Elimhlophe Jangazi nabalaleli. Siyabonga. Ukhethiwe ngikhona Facebook ngukhethiwe wakamemela inamba 084 395 5303 084 395 5303 so kwamanje kuma socials ngiku Facebook na WhatsApp ke ngiya WhatsApp. Asibonga kakhulu kuningi ngimchazelile ugogo ukuthi kuningi kakhulu but siyabathembisa ababukela ukuthi kokulandelayo sasizo unpack itopic nga111 ukuze sikwazi ukuthi siqede okwanamhlanje sithe nje ake sibuke nje umuntu nempilo yakhe ngiyazi ukuthi ngithe kusukela ezalwa azafe asikwazanga ukufika ekufeni ukuthi mayesefa kwenzakala kanjani ngenxa yesikhathi ningiphe ithuba gogo
mama ningiphi ithuba siphinde sibuye futhi sizohlala phansi. Sizokunika Usolitholile. Siyabonga. Asibonga ngibonani KZN TV sibonga kakhulu iCrown KZN TV yenza inhlelo zethu zibe impumelelo. Sithemba ukuthi kukhona nekufundile ifundo nebesikhuluma ngazo namhlanje ikakhulukazi ngoba sikhuluma ngawe. Into eyenza ukuthi ubone ngathi asikhulumi ngawe ingoba sesijwayele ukuthi sifunde ngeinkolo zabanye abantu. Sesijwayele futhi ukuthi sicelebrate izinkolo zabanye abantu. Akukho okwethu esikwaziyo okuqondene nathi njengoba kumama sesifundisa ukuthi cha zikhona into zethu. Uke bangihlebela futhi ukuthi sinane calendar futhi okuyilona esisebenza ngalo. Okuyizinto abasazosifundisa zona siqhubeke nazo sephambili bese kuba kuwena ukuthi uyakuthatha noma uqhubeka nalokho osucolonize ngakho. Sesiqedile. Siyanthanda.